Amen. Ngiyanibingelela egameni lenkosi. Igama lami nguSinethemba Ngwakamoyili. Ngiqhamuka ebhentshini yaseMpendle ngaphansi kwaBishop Moyili. La esikhona sisehholo, sisephasikeni. Inkonzo iqala izolo ekuseni yama-7. Kwathi mayiphuma ngo-7 wantambama kwangena yomama. Yaphuma kwathi ngo-10 kwangena yasebusuku siziphuma manje. Manje sesilungiselela ukungena kwenkonzo ngo-11 yabantu abasha. Ake sibheke nje abangaphakathi esingabathola. Sawubona sisi. Amen. Ngaphela sisi igama lakho. Igama lami nguSamkelisiwe Ngokazuma noBhalasa ebhentshini yaseMthuleni. Ngicela ukubuza ukuthi nje ngathini nje silo iqale inkonzo yayizolo yamazolo awu-7. Kusukela ekuqaleni inkonzo isabe yinhle nje akakabi namathize inkonzo nje isahamba kahle sithemba ukuthi kalezongena yolusha nayo futhi izohamba kahle njengoba nalezi ezinye beziqhuba.